Hey, naka makhekhe la. U5 rand. We ngijahe emsebenzini mina bro. Manje umujahe emsebenzini awathengeki namakhekhe. No, athengeka ukuthi ngisaphuthuma itekiso kwamanje. Ave itekisi likuthatha la wena. Ya, mangifuna ukuba elikuzomela ngihlangabeze. Sawubona. Naka makhekhe la. 5 rand lilodwa. We anginayo imali yazi. Le esesandleni eyani. Oh usho lena? Bengithi ngiyothenga Makhekhe. 5 rand. Uyathenga mama? Woza ngapha mina ngithenge. Ungathanda mangaki? Ngikubale mama. Angazi kukwena baba. Ngokubala ngoba ngiyazi uzothi mase ngidlala lo ngixikisela umbombo ufuna ngikuphi. Cela ungipha abe u6. Mina ngiyayithenga into umi right. Ngiya supporta ngizwa mina ngabantu ukuthi bathini. Ngiyabonga kakhulu isupport mnumzane. Okay. Hawu, yakuchitheka ihewe endaweni madoda. Hey, umuntu uyafika kahle, Ufika kahle ngoba nakhe sethengiwe. No Dlamini, ukuba ngifike sakhona umlisa bengizothenga. Hawu, ngempela. Ngoba uzothenga ke. Ngiyakudayisela 6 rand lilodwa. Hawu, ubuqophololo ke lobo. Okay. Unamalini ngikwenzele ngediscount? Bucks. Imali engisalele, imali ogibela uze kuphela inyanga. Ngeke ngikwazi ukuthenga inkukhu yakho. Oh. What if ngikunika half wenkukhu ngo50 rand? Ebese ngikushaya ngekhanda lenkukhu as a bonus. Hello Puti Javas. Hey, imali yami nadudu. Hayi, khuleka Puti, iyazi imali yakho. Hey. Naka makhekhe la. 5 rand. Ngizothenga. If ngisupport ibusiness yakho, ngithenga amakhekhe amabili. Nawe uzofaka uthenga inkukhu yami. Umthetho wakho ngijwayela kabi wena. Wangishaya ngizotshela uDlamini. Hayi. Njengothukuzi sohlale ngiyenza iplan. Yakuchitheka ihewe endaweni madoda. Yes! Success. I wish you success. Success.
uPocketBroke usebenzisa indlela eziningi zokutrade, quick trading, stock trading and forex using MT4 and MT5 with over 130 assets available 24/7 with a profitability of up to 92%. You get the flexibility of short-term trades or long-term strategies. Now listen carefully. The key feature here is called UL Trade. UL Trade lets you trade using the platform's money, not your own. If a trade closes in profits, the profits goes into your account minus the UL Trade nominal value. If a trade closes as a loss, you lose nothing. The stake simply disappears. Example, I open an alt trade with $100 nominal payouts, 92%. The trade wins. 92% pure profit is credited into my account. If it loses, my balance stays the same. That's why UL Trade is powerful for testing strategies. You can get UL Trade from Marketplace, Chest, or as a platform gift. Activation is simple. Click the lightning icon, and if you need help, PocketBroke offers 24/7 support. I'll show you where to. Click the link in the description and register on PocketBroke. Ungakhohlwa ukusebenzisa promo code MDM7 ukuze uzokuthola ama bonuses. Hey, ngikutshenile mina, imali ithanda umuntu ohlakaniphile. James. Bucks. Uyazi Dlamini, ukufuya izinkukhu kufana ne-investment. Bucks. Angeke ngiyithenge le nkukhu. Dlamini ngiyacela my brother. Bucks. Ngithe chana. Okay, bengizocela ungiboleke Dlamini noma imali engango 500 uzobamba nazi izinkukhu zami until ngiyikhokhe. Mana ngikuzwe kahle. Uthi kumina angikuboleka imali. Mase ngigadela izinkukhu. Oh, leshela madoda. Eshe ini mabhentshi uqhamuka usunqamfuza. Udlamini, bewuphisanyana nje wegwini. Kusephela amabhentshi. Bucks, wazama ungidayisela inkukhu yakho, ngiyakushaya. Mana, awuthi ngize ngithenge lapha. Hamba. Acela ukiphe awu4. Hey. Wathenga awu4 Dlamini sibathathu la. Yini uzodla 2? Ungazosangana, make khami nomkami lawo. Amnandi impela amakhikami lezi. But ukuthenga kuyena kufakala amehlo emphakathini. Hey, Dlamini. Yazi ngilapha nje ngithunywa uzodwa. Awu20 sel. Hayi, nginike wonke. Uzowadla wonke lamakhekhe? Hayi no, ngiyaka anti ntambama. Manje ngicabanga ukwaphatha ezumngenandli. Yazini futhi saloku unginika kona konke nebhaket. Ngizokubuyisela lona later. Na imali ngala. Lapho khona Java sefusa was. Usebenza ukho ngishoda ngemali. Kodwa mawungilinda ngizoyenza iplani. Okay, I'm Malin.
u7 rand. Uma ngabe ezophuma noplastiki u7 rand 20. Kodwa uplastic umahala mawuthenga 2 kuya phezulu. 7 rand. Umlisi wadayisa ngo5 rand lamakhekhe. Well, awamakhulu nakamlisa. 2, mina ngisona isigebengu. 3, ngumngane noDlamini. So ukuthenga kumina kufana nokuthenga kuDlamini. Okay, ungipha u2. Ngiyabonga. Bucks. Leshandiso yenzayo izokudonsela amanzi ngomsele. Hayibo Maxwell, wonke umuntu uvumelekile ukudayisa la. No, ngisho leyo kusebenzisa igama laDlamini Budedengu kanje. Kanti mina ngiyena nomngane noDlamini. Mangase ngimazisa uDlamini engathini. Maxwell, lalela phela, ungayenzi lonto. Mangayenzi lonto uzongenzelani? Shela madoda. Maxman, sobuya ngakhona. Uthini uSurish neStefe? Ulo Dlamini angisamuzwa nje enhlobo. Sengingena ngapha kuphume ngapha. Bucks, asithi ngala kancane sithi ngapha. Aw, mama. Usuqhamuka usuhlafuna yini saphani ni la ekhaya kanti? Hawu baba. Bekuyiphisana nje wekhekhe lo mncane futhi nguhloshilele ofikelephi. Ulithekephi? Ulithenga kumlisa? Hayi cha akalithenganga kumlisa. Angazi ukuthi ulithengephi kanjani. Kodwa igama lakho ngilizwile. Aw. Suze wayidayisa inkukhu. Hayi, impela into enjalo nje. Buti Javas. Uyabona lo umsaba usumphelele manje. Mana lalela, njengamanje ngiyasuka, njengamanje ngiyokudepositela noma uhalf wemali yakho. Masha u12 imali yami ngayitholile. Angeke uzoshaya buti. Yabona? Hello? Buti Javas. Hey Maxwell, asihlangane lapha ngasesitolo ungadinwa fast. Maxwell, Hibiri. Hibiri in the meantime Mahewu. Mahewu, uyazi in the meantime ushenye into ngeEnglish kodwa ngesiZulu. Hayi Maxwell, ungakulingi ungitshela ukuthi in the meantime ngesiZulu usho ikhathi zasemini. Hayi bebenge ngisho kanjalo. Okay, ubuzothini? Hayi yekela man. Nawa amakhekhe. Hayi, ngiyabonga bhuti. Hey, angasonke amadoda lendawo asedayisa ngekhekhe. Mahewu bro wami, ungaphindi uthi ngidayisa ngekhekhe. Hayi, i-joke man, chill. Khunda Khosi. Yeah, Mahewu. Hey, uke wabona ukuthi umlisi udayisa amakhekhe, uBucks udayisa amakhekhe, noMaxwell manje usedayisa amakhekhe. Hayi, ngasonke amadoda le ndawo azogcina edayisa ngekhekhe nje.
Yazi bengithi inothiswe yimina kuphela lento. Khona ukushaya amanzi. Hawu makhuzwayo. Mina bengizenzela ijoke because bonke badayisa amakhekhe. Mana ngamahlaya muncu. Igama la Dlamini angilazi lingena kanjani. Kodwa lona likhona and lisetshenziswa budedengu. Qhubeka ngilalele. Angazi anginayo isho ukuthi kwenzakalani. Kodwa ukhona ukukhoshosho benziwe uBucks ofaka igama lika Dlamini phakathi. Uza nazo. Lalela, ngizocela ungilandelele uBucks umbuke ukuthi wenzani. I-hour nje lilodwa. Hayi makhuzwayo. Mina ngeke ngilandelane nyenye indoda i-hour lonke. Ngibhizi kabi mina. Uzodla kwami namhlanje emini nasebusuku. Wena manje ushone ngala. Ushone ngapha. Hey ndoda, kunini ngulindile? Oh hey yazi ngisuka ngadlula ku antikaThembu becele ngimshiyela awu6 kodwa aseyaphela yabo. Oh okay good. Bengizocela uEde nalawa wami lapho manje mina kunohambo olungikhombe eMidway fast. Oh okay. Buka uye kodayisa nangala kaB bawathenga ngo6 rand. Hey usudayisela nako B? Yeah, and make sure ukuthi uyasho ukuthi lawa ngamakhekhe kaDlamini khona bezothenga. Oh okay. Hello? Makhuzwayo. Ubuqinisile igama la Dlamini balichitha budedengu. Uvula uWhatsApp lapho ngokusendela ivideo. Ish, anginalo idatha yazi. Ngicela uvele uyisendele kuDlamini bandla. Oh, okay. Dlamini, buka isumakhuzwayo le video. Hey usudayisela nako B? Yeah, and make sure ukuthi uyasho ukuthi lawa ngamakhekhe kaDlamini khona bezothenga. Bengisacela ungibamba kwenye indawo. Bayingine senyelo la unyaweni. Ngitheni kuwena? Oh, ngalo ngikhulumisa kakhulu because awumandla emlonyeni umandla ekushayeni. Hey, nabafana amaqakala niyajola la. Maye uPro, ngicongisiza phela. Ngiyabonga ngevideo ngithumelele yona. Evideo. Mthweni, ungakephi? Hayi ngala Bucks. Hayi kodwa mina kukho okurong engikwenzile. Akukho kurongo okwenzile. Okokuqala wena untshontsha ama-intellectual property. Okwesibili usebenzisa igama likaDlamini ukuze kuthengwe kakhulu ngoba uyazi ukuthi uyathandwa le ndaweni. Mina ngifunwa muntu. Zolo lokhu wena ubungibuza ukuthi yini engifaka emakhekheni. Kusho ukuthi ubusuplana ukuthi uwabhake wena ebese ungwisa mina. Maxwell, phuthuma, hambiza uDlamini. Kwenzakalani madad? Ngenziwe isilingo. Lokho kwenzakalayo. Ayikho enye indlela ebesingalungisa ngayo lento ngaphandle kokuthi
kube khona udlame. Dlamini mina akukho wrong engikwenzile. Akukho wrong okwenzile. Ukuthatha igama lami uthi mina ngidayisa amakhekhe ngaphandle kokungazisa. Awukho wrong lokho? Ha? Yini enye into esingayenza ukuze sixazulule le nto? Bashaya. Angiboni ukuthi udlame losiza kule nto. Uyazi ukuthi abantu bala endaweni bakubuka kanjani. And uma bahlangana abantu bala endaweni baye canceling uzosuswa kule ndawo. Unganjani ukuthi ubapanishe ngokuthi badayisele wena amakhekhe? For isikhathi singakanani? Inyanga ezintathu. Kuzwakala kungcono lokho. Mina bengisacela ukuphulela isigwebo. Number 1, mina kahle kahle bengisiza uBucks la. Number 2, mina ngisadayise ibhakede elilodwa no half. Hayi kulungile lo angadayisi inyanga yodwa no half. Hayi. Nami bengisacela ukuphulela isigwebo. Ubusudayisa amabhakede wena. Hayi bese hayi u-right u3 months. Keke. Khona amakhekhe ngala. Ngisacela amakhekhe. Ayi malini? 6 rand lilodwa. Okay, ngicela amathathu. Nami ngicela ukuthenga. Hey. Sikhale baba. Keke.